Ngiyathemba ni-right. Khona into engifuna sikhulume ngayo singabantu besifazane. Uma ukwi-relationship noma ngabe kuthiwa uyajola, uyathandana nalowo muntu, niyajola noma ushadile nomuntu wakho kodwa ukwi-relationship. Uma uthola ukuthi umuntu wakho uyajola, bengakuhle singabantu besifazane udile nomuntu wakho ukhulume naye. Yes, I know ukuthi vele uma usanda kuthola kuba buhlungu uthatha u-action, kodwa nje bekungakuhle ukuthi umuntu akhulume nomuntu wakhe. Ungamlwisi umuntu wesifazane ngoba naye uze wangena kule relationship nje ngoba ukhohlisiwe, utshelwe okuthize. Uyazi ukuthi nginixoxele mina, la bantu besilisa abasishelayo, umuntu uma enomuntu wakhe, ba-few abantu besilisa abakhuluma iqiniso ukuthi hhayi mina nginomuntu kodwa nawe ngiyakuthanda. Bakhona abasho njalo kodwa ba-few. I-most yabo uzokutshela ukuthi umuntu hhayi nginoma wey'ngane, angisathandani naye, ngihlukene naye and uzokwenza ukuthi uyibone lento ayishoyo uyilalele futhi. So ya, singabantu besifazane ngiyazi ukuthi izozwakala kabi singabantu besifazane. Mhlambe-ke if kuwukuthi-ke mhlambe-ke umuntu ojola nomuntu wakho umuntu owaziyo ukuthi umuntu wakho lo or umuntu osendaweni noma umakhelwane noma umngani wakho, ya-ke usungadinwa-ke mhlambe-ke uthathe u-action but hhayi lo action ozolimaza umuntu, hhayi u-action wokuthuka umuntu nje. Usungabona ukuthi mhlambe okay ukhulume naye umbuze ukuthi hhayi bo mfethu ujole kanjani nomuntu wami ube wazi ukuthi ngithandana naye, yayibo leyo nto. But singabantu besifazane-ke siyeke le nto yokulwa, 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 yokulwa. Uthole ukuthi umuntu uthatha into mhlawumbe ibhodlela ushaya umuntu or uthatha umese. Yeyi, ekubeni uyedwa umuntu osiqhathayo, uyedwa nje umuntu oqhathayo. Ngoba ukube kuthiwa lo wesilisa uthi efika asho ukuthi hhayi nginayo nkosi yami ingangamela yami, kube ukuthi-ke wena wesifazane uyangena noma awungeni, kodwa nje injalo ingane zakithi, iyaphela lapho into yami yanamhlanje. Ngithe ngihleli ngavika ngavukelwa yilokho nje ukuthi ake ngithi ukulungisa kancane i-country. Not ukuthi ngiyayilungisa kodwa nje yabo. Sikhulumeni ngale zinto bafethu, sikhulumeni ngazo.